Akukho quma lingenaliwa. Kulo mhlaba esiphila kuwona sizodlula. Noma ngabe sengigula, lawo mazwi ngiyowakhumbula. Ngiyothi ngibizeleni ikhansela nenduna ukuze lizongixoxela lawo madoda. Azomba elami ithuna ngoba ngiyobe sengiza kukudlula kulo mhlaba esiphila kuwona sizodlula. Webantu ningabokhala, bantu ningabosaba, mina anginandaba noma umuntu akangishaya ngempama noma akangifumba ngezibhakela. Yebo kwakunini abantu begwazwa bedutshulwa, neningi labo lisaphila, iningi labo seladlula, ngoba sonke kulo mhlaba kuwona sizodlula, ngoba ziyeza iy'nsuku zokugcina lapho-ke uyobe usubuza imibuzo ongenakuyiphendula ukuthi abantu wawubasawu ubakhahlela hleze bona sebaxolelwa, wena abakwazanga ngisho ukukuxolela ngoba bengesenakuziphendulela. Umsaye ekhale balisa ethi ngixolele, ecela bemlekelele, kepha wena awukwazanga ukuthi umxolele. Kazi yokuphinda ukuthole kanjani-ke ukuthi wena uxolelwe? Kepha sonke kulo mhlaba esiphila kuwona sizodlula, noma ngabe sengigula, lawo mazwi ngiyowakhumbula. Ngiyothi ngibizeleni nenduna ukuze sizoqokelana amadoda azoba yelamiwa, ngoba ngiyobe sengizakudlula kulo mhlaba esiphila kuwona.